uManyawo lokhulumayo. uManyawo Mthetho. Umama walomfana onamhlanje ufuna ukuthi ahamba ayothenga umakoti. Usuka la ePort Danford. Indodana yethu yesithathu. Naye ke hayi usebonile ukuthi usangawuphatha umuzi. Wayesethi baba sengifuna ukugana. Namhlanje balungiselela khona ukuthi baphume baye khona. Silindileke ukuthi njengoba kuqala nje sokuyikufika egcineni. Siyibone sanda somndeni wakwaMthetho. Namhlanje ziwu-7 enyangeni kaDisemba 2019. Ndodana wami unumber 3 uLindo Kuhle uyahamba ke thumela abakhongi kwaMnyango oGobandlovu lapho eyolobola khona okuba umakoti wakhe. Uzophuma ke namhlanje ayokwenza lo msebenzi onjengalowo. Siyambongela ke kakhulu ukuthi naye afike kuleli zinga asebafika kula abafowabo abelamayo. Naye akhombisa ukuthi naye uyalifuna ikusasa eliqhakazileyo nomndeni azowukhulisa naye. Ngiyambongela ke kakhulu. Ya nguNkululeko mina wakaMthetho umfowabo kaLindo ulama mina. Siyala eGobandlovu kwaMnyango siyomkhongela. Ngimfisela into enhle umfowethu ngoba eqala lolu hambo lolu longena ukuba indoda. Sohamba siyobabona ke namhlanje le uGobandlovu. Sobanika okungokwabo. Hayi sanibingelela igama lami uSiphelele ngwaMthetho. Namhlanje December 7 siyahamba sala esikawini eGobandlovu so siphelezela uLindo Kuhle ubhuti wami engimlamayo. Uhambisa inkomo lapha kulokhuza kumakoti wakhe eGobandlovu. Hayi ngithi nje ngimfisela inhlanhla ukho konke aseqalile kuze kufike egcineni. Hayi ngiyabonga. Ngibingelele angethuki ukubona ucameraman eyishootha hayi nami ngithake ngivele ngoba umsebenzi wasekhaya omndeni mina ngindodana ke indala ke umfowethu Lindo ngowesithathu namhlanje uhambise inkomo kwamakoti so uyocela isihlobo esihle siyomsiza simphelezele njengeinsizwa hayi simbongele ukuthi athathe leli nyathelo elikhulu kangaka elihlula abantu abaningi elihlula amadoda so njengoba sengenile kulesi step ukuthi ke hayi ukhonile uyindoda asimbongele sibonge. Igama uLindo wakaMthethwa namhlanje kuyi-7 December 2019 ngithumela abakhongi endaweni yaseGobandlovu bahambe bangicelela isihlobo esihle emndenini wakwaMnyango. Ngiyathemba ukuthi hayi yonke into izohamba kahle ke usuku namhlanje nenkosi izoba nathi. Mnike yona uyayazi lento ayifunayo. Mnike yona. Hayi uthi umsando kaMthethwa lona baba omncane kaLindo. SisoGobandlovu lana kwaMnyango. Zokhonga lapha ngizokhongela uLindo mfana wami. Kunembale enhla seyibonile la kwaMnyango. Sisegcikeni nje la kwaMnyango. Sesikhokhile sayishaya zonke inkomo. Simthathe ngocash nje umakoti hayi akukho kusixakile. Akuhlala entanyeni njengeqatha. Singabathethwa nje hayi into yethi sibindi vele. Ngoba vele phela abafazi kahle abafazi ababathethwa. Hayi ngakho fike sathatha nje sakhipha ucash. Sabuyele nazo futhi eziningi inkomo emuva. Ngoba sihlanipheke kakhulu. Siyabonga ke umcimbi wona usazoqhubeka. Kuzokufika egcineni umfana phezulu bezoshaya khona. So besigiya nje hawo singabathethwa kumnandi.
sizomayinaza nje la kwaMnyama, sizo-eda emndenini wakithi. Yilokho nje sikujabulelayo. Inkosi sathi ngasibusisa nje, hleze sihambisa izinto ngohlelo layo, ngoba sibeka yona inkosi phambili ngaso sonke isikhathi uma sizokwenza izinto. Noma uMnyango uzobona nje hayi ufike ekhaya lenkolo. Siyabonga singabathethwa. Sanibonani. Lo khulumayo uMyeni uQhubusisi. Bengila kwaMnyango egameni labantu akwaMnyango ngithi asiphakamisa ukubonga kubantu bakwaMthethwa ebesihlangene ngakho bebezolobola intombazana ingane kaZenzele. So esivumelane ngakho bakwenzile konke ngendlela akukho okusale ngemuva ngaphandle kwesivumelene ngakho. Ngithi angiphakamisa ukubonga okukhulu-ke kubantu bakwaMthethwa ngokuthi ingxoxo zethu zihambe ngempumelelo. Ngiyabonga. Hayi ngiyabonga-ke njengoba bengishilo ukuthi namhlanje bengithumela abakhongi beze la kwaMnyango bezongikhulumela bengicelela isihlobo esihle lana. Ngibonga ukuthi yonke into ihambe kahle ngohlelo lakhona, ngaqeda yonke into bekufanele ngiyenze khona. Sengizobuya-ke futhi ngizoqhubeka-ke nokukhona okunye-ke okufanele kwenziwe ukuya phambili. Kodwa nje okwanamhlanje nje ngiyabonga ukuthi yonke into yakhona ihambe right, ngiqedile, akunankinga, akunakhuzana ehlangabezene nayo, kodwa nje konke into ibe right nje. Hayi ngibonge nabafowethu laba bahambile umkhongo omkhulu ukuthi ungenzele ukuthi umsebenzi wami uphumelele ukuthi ube right-ke. Sesobona-ke kusuka la kuya phambili-ke ukuthi simisa kanjani-ke. Kodwa nje ngokwanamhlanje nje ngiyabonga ukuthi kusase right-ke yonke into isahamba kahle. Mnike yona uyayazi lento ayifunayo. Mnike